Sanibonani bafethu ngiyabona ku video yami yokuqala abantu bathi mina ngi-attention seeker. Hey uDJ Sbu ucolisile, abanye bathi ngimudala kunobaba wami, ngimudala. It's only God knows why mina nginje. I can't respond, but into engizoyisho mina uDJ Sbu vele akazange acolise kubaba wami. Umani wafika wamunikeza le 200 rand, wamunikeza nabo mofire lemiqhamo yembuzi. Kumele uDJ Sbu aze lapha ekhaya sikhona nobaba khona ayenze ivideo nami ngikhona azoxolisa. Kumele aze nembuzi la ekhaya la. Kumele alethe imbuzi la azoshweleza. I want a goat here. We want the goat here. He must come with a goat azoxolisa. uDJ Sbu unezikandala eziningi. Kudala ayenza izinto ngaphandle simuxolela. Kudala simuxolela. He must come with a goat here. This time around, he must even buy the grocery for December. He must come with the goat. Azoxolisa ngikhani sizomuxolela. Izinto zakhe ngezilunge nazi angaxolisanga. Abasamthukile lo mjita kuma comment uthi wabantu bathi njengamanje ulambela ku DJ Sbu ngoba uDJ Sbu wakhombisa nje ukuxolisa kanti kuphi ukuxolisa kumele akwenze ukuze kahle kahle kubonakale. Mlalelo wami mawuthi ulahlekile ke ngizokulandela nje ama video ngokulandelana kwawo ebese uya decide nawe bese ukhipha i-comment yakho ngoba ke niyazi ukuthi la ekhaya siveze ufakazi ophelele ukuze ucommente nawe ngendlela yoqonda ngayo. Lo mjita ingane yomunye ubaba odayisa estradini. Ubaba lo owayedayisa estradini DJ Sbu into ajwayele ukuyenza uthathe ngamamofaya kubantu abadayisa estradini and kumenza lokho ajabule mangabe yitholile kuwena kangangokuthi uyaku-embrace ngento asuke embrace ngayo. Embrace nkosi yami uyangazi ukuthi kuchaza ukuthini kodwa ke uyakubonga ngendlela asuke ebonga ngayo. Alright, kushuthi kulo baba wathi uyathenga imofaya wangayithola wasuka lapho ngumsindo kanti usibuzo post video ethi ihasle kanjani leli ekuyileli dayisa kodwa imofaya lingayidayisa. Mfana wasegcima ehlala ku DJ Sbu ngaphandle kokusho isikhathi sakho akaziveze wona lama video ebese uyihlaziyela nawe ngendlela ozwa ngayo nobona ngayo ukuthi kahle kahle ikuphi oku right ikuphi oku wrong. Mina ngizwa ngazi ukuthi lo mjita uselambela ku DJ Sbu ngoba phela ezinye izinto vele for social media kufanele sihlale si relevant futhi kufanele senze izinto ekuyizona ezosibeka sibe relevant. Angisho ukuthi DJ Sbu right kodwa ngoba wabuye lo ubuntu wabuye esama mofire ezoxolisa wabuye wamnikeza futhi 200 phela lawo mamofire. Hayi bafethu kanti uxolisa onjani lokho kufunekayo nawa kama video mlalelo wami comment mangabe usuwabonile waqonda ukuthi wena lithini uvo lakho mayelana nalo lo daba mofire. Let me see what you have. You don't have mofire. Oh, which world are you living in? You're losing 200, my man. Now, what type of a hustler is this? Yeah, sanibonani guys, special announcement please. Wena DJ Sbu uyeke lento yenzayo. Lento yenzayo amasimba, amanyala. Lo muntu lo uhambe wahlekisa ngaye uthi what type of a hustler is this one? Ubaba wami wena. Ubaba wami lo muntu lo ukhulume ngayo. Uvuka eksena yozama emarank adayisi. Wena uzohlekisa ngaye simply because wayengayiphethe imofire. Lo mqhamo wakho embuzi kahle masingafuni ukudayisa sesirong kathina. Ujwayela masimba wena. After lapho uzoxolisa ngoba naku ubona ukuthi video ya trend. Uzoxolisa umnikeza ipack of mofire uthi makayidayise. Uzolanda lo mofire wakho la dayisa mamofire thini. Lo mqhamo wakho embuzi suwenze njani baba ngawuthanda abantu. If amadlozi kaZahara DJ Sbu yakushaya. Akushaya right. Baba kushaya right. Uphume kithi. Lo mofire wakho umnikeze wona kuyivideo uthi uyaxolisa. Uzolanda. Dala uropa abantu badlela imali sithulile sikhuluma ngoba nako mofire. The other day when complain angithi awunayo baba. Umnikeza nalo remember that day unganayo ngilethele Ngiyaxolisa oh nali thukhipha lakho baba. Thank you nyabonga. So now you are selling more fire sure please. Sanibonani bafethu ngiyabona ku video yami yokuqala abantu bathi mina ngi-attention seeker. Hey uDJ Sbu ucolisile, abanye bathi ngimudala kunobaba wami, ngimudala. It's only God knows why mina nginje. I can't respond, but into engizoyisho mina uDJ Sbu vele akazange acolise kubaba wami.
umani wafika wamunikeza le 200 rand, wamunikeza nabo Mofire lemiqhamo yembuzi. Kumele uDJ Sbu aze lapha ekhaya, sikhona nobaba khona, ayenze ivideo nami ngikhona, azoqolisa. Kumele aze nembuzi la ekhaya la. Kumele alethe imbuzi la azoshweleza. I want a goat here. We want the goat here. He must come with a goat azoqolisa. uDJ Sbu unezikandala eziningi. Kudala ayenza izinto ngaphandle simuqolela. Kudala simuqolela. He must come with a goat here. This time around, he must even buy the grocery for December. He must come with the goat azoqolisa. Ngikhani sizomuqolela. Izinto zakhe ngezilunge nazi angaxolisanga.